Manzonzo. Asekunjalo ngempela kwesiManzonzo sesiphinde sabuya. Sibonge kakhulu kuMabhluwe leli bika akasipha lona okuyibika la kwesiManzonzo. Sibonge kakhulu izandla endlula ikhanda. Sengihlabela phambili indaba engikuphathele zona ezokuthi bahlangane phezulu uDumakahle noSicebi emva kokuthi umlandeli ebuzile kuDumakahle ukuthi kungenzekani ngolunye usuku uSicebi noDumakahle behlanganyela ingoma eyodwa. Ubesephendula-ke uDumakahle ukuthi yena engaya nje kuSicebi emhlobisela ingoma mase futhi uSicebi uculisa ngathi umuntu okhuzela iy'nkabi, ucula ngathi uyamemeza. Kuthe senjalo-ke uSicebi waseyiphendula le ncwadi wathi yena akafuni nje uzohudula umuntu odakeni njengoba uDumakahle sewumuntu ophuphile. Wasethi futhi uDumakahle uyahhomuzela nje uzomonela ingoma yakhe. Wasethi yena wasethi uSicebi uDumakahle umfundisa into angayazi yena ukukhuluma, wathi uwumuntu yena oyithulelayo. Ake hlangane lapha ezansi sizwe ukuphawula kwakho uthi wena lempi yabo yokukolodelana ey'nkundleni zokuxhumana uyibona kanjani? Ngabe yinto enhle njengoba abanye beze besho ukuthi ukukolodelana kwenza umculo ukuthi uye phambili, uthengwe, ulandelwe. Ake sizwe ukuphawula kwakho lapho kwi-comment section ukuthi wena uyibona kanjani lempi yabo. Sengihlabela phambili indaba engikuphathele zona ezokuthi sekuthusa abantu abaningi igcwama elisha limemezela ukuthi selikhulise ingane kababa u-Ali. Lishilo ukuthi le-9 mm isigwaze ekhaya kubo ka-Ali. Yathi nje ingane isikhulile usezoyihlawula ekwazi ukuthi ibuye ngayo emdlitsheni ingaze ifunde ububhimbi kwamkhulu wakhe. Kodwa kuthe kusenjalo ku-Ali uFamgubu uyiphikile lezi nsolo wathi ayikho lento eshiwo igcwama elisha walibiza ngetutsula. Wathi nje ayikho lento le eshiwo ututsula ebiza igcwama elisha. Kodwa kuthe selishonele namhlanje igcwama elisha layiphosta le ngane le lathi naye le ngane le ekade eyisho izolo. Ake sihlangane ezansi-ke sizwe ukuphawula kwakho ukuthi wena le ndaba uyibona kanjani njengoba u-Ali umfamgubo ekade egadle igcwama elibiza nge-9 minute. Kuthini ukuphawula kwakho uma ukuthi le 9 mm isidle ekhaya ka-Ali? Ake sihlangane ezansi-ke sizwe ukuthi sibhunga sithini. Hhayi ngumfamahlobo ake ngiyidede indawo ngiyabonga. Vele uhlale phansi ubese ushaya usubscribe usithole zonke ezishisa.